Lomshado hlanganisa amahafo okwenzani, lomshado ukhipha izidumbu, lomshado hlanganisa amahafo okwenzani, lomshado ukhipha izidumbu. Uthando namafa kuhlangana kanjani, wokuhlangana kanjani, baphelile abantu. Uthando namafa kuhlangana kanjani, wokuhlangana kanjani. Woqaphelani lolu cingo oluncane oluhlala esandleni, liboshiwe madoda. Woqaphelani lolu cingo oluncane oluhlala esandleni, unoqhakalo yeyi kucushiwe la. Woqaphelani lolu cingo oluncane oluhlala esandleni, liboshiwe madoda. Yeyi unoqhakalo yeyi kucushiwe la, yeyi unoqhakalo. Sabantwana njalo mangiqhamuka kujabula okujama nama-Model C bethi hayi so delicious. Ngiphloma luthi kwaqika zokhalweni lendoda kayihleke eshingane kwela bantwana. Namanje ngiliphuza baba yangiphuza amahewu amhlophe athe qo. Ngihamba nayo indloveni emakhandlela eshafile kuye kwakhala amadoda. Cisha sikhetekhethe zidla imbuzi. Ngihlaba ngayo ingebangebani isandla somntwana umcatha amaze ema-olintini usibangile ikhanda ngoba intombi zifundile. Naphinde lawo i-olint emgungundlovu. Bathathe bla Shalbek umnyama sabha umnyama ndukuzezulu khona ngola sashowa phindwe ngithi nathi nyoka iphinde bo. Bathathe sombisi yilila halila hambala madoda qabelani nansi ingozi wona ngenewe ninbuka. We madoda qabelani nansi inkinga wona ngenewe ninibhekile. Lomshado hlanganisa amahafo okwenzani, lomshado ukhipha izidumbu. Uthando namafa kuhlangana kanjani, wokuhlangana kanjani, baphelile abantu. Umshado namafa kuhlangana kanjani, wokuhlangana kanjani. Woqaphelani lolu cingo oluncane oluhlala esandleni, liboshiwe madoda. Yeyi unoqhakalo yeyi kucushiwe la, yeyi unoqhakalo. Ungena kwakukuhle mahlukana sekubukile. Ungena kwakukuhle mahlukana sekubukile. Ungena kwakukuhle mahlukana sekubukile. Weziphelile zonke into zakhe.